Ngibuza enye insizwa yalakithi umfundisi khona la eNazareth. Awu. Shembe abantu bangasukuma manje ishosha. Thinteka ngathula isikhathi eside. Ngibuza umfundisi wakithi fanele ukwazi. Abasasukumi manje abantu ishosha. Abasukumi ngani? Abasukumi ngani abantu manje? Yena ubuze mina ngibuza kuthina sonke ukuthi abasasukumi ngani ngoba khona into esesiyonile. Indima 16 umthandazo wokulala. Ngesikhathi senhlupheko umbize uyoza akusindise. Mawuyendlala ngesikhathi zonke inhliziyo yakho emkhondweni yezimemezelo zazizwi lakhe. Ngayizwa indaba. Manje ngisho sumbiza manje. Ubaba omkhulu uyayithulela nje. Yini? Impendulo ila kuthina. Ositshelwe uShembe ukuthi asikwenze la akusekona manje. Umuntu usenza noma yini nje. Noma ngakubika kangakanani? Uma ngoba ukwenza komunye umuntu akakwenzi kuye. Lapha ekhaya bekuhlonishwa. Sikhule sibancane. Obaba bekhona kuhlonishwa kakhulu hayi kancane kuhlonishwa impela. Sakhuliswa nathi ngayo inhlonipho. Sixakekile manje ukuthi sekwenze njani. Ubani manje uthe akuphele ukuhlonipha. Akungahlonishwana manje kushobani. Ngoba uShembe phela size ngaye la. Ayi akayisho lento. Ikhona imibhalo yakhe la miningi. Omnye kade ngufunda nje awukho kodwa singahloniphi. Leyabuza ke iphoyisa SAP yala endwedwe. Kathi senhlangakazi ilekelela lawa semjebheni. Phela manje senigajwa SAP manje. Abaphethe ibhamu. Ngani? Akukho esikuzwayo manje sikutshelwa asizwa lutho. Asizwa ngani manje sekwenze njani? Abantu benza izinto ezigwegwile bezenza kwabanye ziyabuka lezi ingane mfana ingozi embi kabi. Ingozi embi ingane mfana. Uma nenza izinto phambi kwalezi ngane zabafana zenza isampula. Ingane yomfana ma uthakatha. Uyizala ibuka lento ukuthi ihlanganisa kanjani lento yakho. Ayona iyovala ngehlahla. Ithi ifuna ukufuza ubaba yazi ukuthi igwegwile lento. Uma kuthiwa nje umfuzi uyihlonga ngamshiya ijabulife. Ibona omunye la abanye bangamhloniphi omunye wabafundisi balayikaya. Benza noma kanjani kuyena lo mfundisi. Kanti yabuka ingane yomfana. Zabuka lezi ngane. Bayazibika abantu ebuhleni basedressini bayeza. Ngiyambona omunye wamabhungu yeza. Akasedress yena edressini la kugcina khona. Uye ufuna ukuzongenela. Wafike wangenela kuye lo mfundisi. Uma engakangeneli waqhubeka wabambelela kuye umfundisi wabambelela phansi uyawa manje.
umephenduka manje umfana yabona ukuthi ngiyambona ubheke phansi phela umuntu uyathi awubona lutho umsebenzi engathula isikhathi eside ngoba abona ukuthi lento akade yenza kumuntu omdala ngiyibonile